kuphela la. And manje mangibuza ubhuti wami uthena akaboni next angazi nje abantu abaningi abambo. Hey mngane ngathi sizophinde sikhulume nje. Hayi. Nkamba ka shegela bankopa Pula Diana shapa mankoko sani Shapa mankoko sani Pula Diana shapa mankoko sani Nkamba ka shegela bankopa Pula Diana shapa mankoko sani Uspova! Uyangigijimisa. Uspova, uyagijimisa. Uspova muphi uspova? Muphi uspova? Uspova. Uspova mosiyazi ukuthi siyangcwaba. Nangu. Akunaspova la, yabona siyehlisa umoya, okay, yehlisa umoya, bheka yehlisa umoya. Breathe in, breathe out. Ngitshela kwenzakalani. Uspova uyangigijimisa. Spova, akunaspova la. Nangu lana khoneni nangu. Akunaspova la. Uma ngibona uspova. Sisini ushap. Uvelaphi cha? Uvelaphi? Ngibuya ngapha. Ubuya ngabo wenzani ngathi? Bengiza ngapha. Mawuza ngapha. Bese Hlangana noSpova. wahlangana noSpova. uSpova khona ugqoka into ezinjani ke? Ugqoke ijezi eli-red. Eli-red. Ngicela umelana ke ngibheke umuntu ogqoka ijezi eli-red ngoba uSpova akekho emhlabeni uSpova. Samncwaba thina uSpova. Mhlawumbe ukhuluma ngomunye umuntu nje ngingamazi. Hayi angiboni uSpova la mina sisi wami. Uthuphi? Uthumephi? Ngiyamdlula. AkunaSpova la. Ngiyamdlula. Userious? Yabona le ndaba yakho okuhamba ebusuku sisi wami ngikhala ngikhuza ngayo njalo. Yabona manje sobona izinto esingaziboni thina. Uyeke le ndaba yakho okuhamba. Hey my friend, awungikale shandise nangu sisi wami la sekashawa into zakhe la. Fast please ane. Or ngizoyazi uzwenza ngizobuya ngizoyilanda. Ngicela sami sendini jo uyoresta. Uyeka boSpova jo. uSpova ngithi uyazi ukuthi samncwaba. Uyazi samngeke ubheke emuva. Angitazi samncwaba uSpova. Angithi yakwazi dog. Manje yini ungasheshi uzozuka. Yini? Flex. Sure Thami. Ka ngizovela kakusasa e-studio ka kunenkinga nje evelile yiye ekhaya endlini yabona. Lisha. Kumvex la uyo lo Rasaya la. Ngizokufonela niyathami sure. Mara uzongibona more mfana ngizobona more e-studio. Awe. Chaka. Batsara Kama jwani. Mfana shinotigiri Shaba mankoko sana. Lintsana njalo. Antona kere ko shapetse jika yi. Tlaka ka shapa yona jika. Hlobona Fatima ba. Mntwana mangibhekile mina ngiyahlanya. Hayi utanye mfethu wena khamba nje. Mara nginokubona uSpova lana uyangigijimisa. Alo umuntu lo ipholile manje lo muntu. Mina ngiyambona uyangigijimisa izolo lana ngimbonile. Ushayela uFatima ijiko. Ngiyasaqaba ngifunda noFatima khambani. Angalifunda nami. Wena ongayanga namhlanje esikolweni. Makhotmana so. Obvious nakena shooting yana dinepenyana kae yabo. Cause naye ke tloka yena cause kutlile ba gatla skele ngitho. Manje uzwe kanjani wena uthi akanga? Cha Fatima wa trenda kazinti ukuta kama heme la. Over there. Ngimbonile mani ngiyambona. Mhlawumbe sisathathi kahle mfethu. Lo muntu ushonile mfethu ubona into zakho. Ngiyakutshela nasi ngimbonile uSpova mina ngimbonile bekangigijimisa naye. Agijimisa? Bekangigijimisa. Mhlawumbe ubuphu. Maybe ngiphupha. Ubuphu yakhe. Ubuphu. Maka ngimphupha kanjani waye kumele ngimphupheke? Ubona umuntu opholile ubudo ushonile samncwaba umuntu. Ngimbonile.
boy. Mfethu manje umfethu uhlagelwe ke dintho mfethu today. Futhi hayi man uyabona nami youngsters sengithi namhla mawubani mfethu. Ngole komagulingi mfethu. Uri namathiswa kispova. Amana spova opodile. Unamathisa jwang understand namathisa ephupheni ore bekambona nawe jo bekamgijimisa live mfethu makasho. Athume ekhoneni takhona mina ngiyafika la ekhoneni. Mangithi usakunasipova mfethu mara yena uyamkhomba uthi nakho ngiyamdlula. Ngiyazibuza ukuthi hayibo umbona aphi usipova mina ngamboni. I'm trying to understand ka. Shit manje wena unjitsa ore if muse he ni bonus over spova. Shit kuyena police. Yabona ke manje uzana ama accusation. Mina ngiyabuza. How come ubona ighost we won and then wena wathi umntwana wambona nawe yasho umntwana kithi uyatrenda like abantu basekasi lakho banomona. Mfethu siphume lapho ke ngazathi wena leza kumashela thinga isikhathi. Angihlani ngimbonile uSipova ngimbonile live ngimbonile ahleli lapha ematsheni. Ngambona bekahleli ematsheni. Ngimbone kayi2 futhi bekahleli kuleli litshe wahamba wayehlala kuleliya ngimbonile. Bophupha. Umushonile uSipova mfethu. Ushonile uSipova. Siyeke leyo ndaba futhi ngoba siyankile. Banomona abantu basekasi lakho and uyazi nanu ama exam asondele and yamazi nomntana uyaphasa nasesigele. Ngithola mhlambe mfethu izinto zabantu lezi and plus uFatima kasana nesitelo sokubuya late yabona. Nana angazi mhlambe maybe usakayajolo ukenzakala kupalisa bona umngane wakhe upalisa. Usho so. Akho la nqunti le angayincanywa leya. Ngakho ngayincanywa la nqunti leya. Nala ukuthi ifike la ejardini ngisayifuni. Ngicava kunana ngisayifuni. Siyeke. So usikhamba nesigela futhi. Isigela ngizange ngayo yabona yabo since. Sithi kenzakala yonke le. Yabo ya. Uphupha into ya kodwa nje ngizwile bathi bebabhala. So ngizoya next week. Yeah. Wena bowuyile esikeleni? Mina ngisekile mfethu isikole yazi ngifuna isipani mfethu. Isipani. So hluleke kangako wena? Mfethu kunini ngisinda phela. Kunini mfethu. Angikathele mfethu. Angikathele ukuphila mfethu. I think melo uqobe Fatima lomvayise kuma church laba amrapela. Kanguthi uhamba nesithunzi semnyama lo mntana lo. Usho kani? Yeah, maybe ama bad luck inyana. You'll never know dog. Labantwana mfethu bana babusibe abavaya baganda fela abaqava baganda. So it might be a dark shade mfana. And yazi mina bengayicabanga ngaleyo ndlela mfana. Mina nginethemba lokuthi uzoba sharp nje angithola. No, Spov. No. Uyadlala nanga emuva kwakho la. Hayi wena. So thatha into eserious uyenza ijoke. Hayi ntwana ethi ngivaya ntwana mara la ngiyastressa mfana. Ere mfethu ukubone kithi mfana cause no na kwansharp ntwana abe grand ntwana omthandazele mfana bo. Ngomthandazelo. Nawucela umagriza lapha ejardini mfethu avele mhlambe leti mfethu awona zo. Ngina stress mfana. Uthi ntwana ke re chopeka yiwa qaba mfexe ke wanted intwana ke ngali corona tsa di yona mfana ka nthethe straight mona ke ba akatsiba njani mfana snoot zitezimnandi mfethu halala ke holo daki bheke izinja zegame amadoda shapa mankonkosana hayi izinja zegame Bulariana shapa mankokosani Shapa mankokosani Bulariana shapa mankokosani mngani angisazi mina abona nje ikhanda lami liphithene mngani izolo bengihamba la ngithi ngiya eMakuleni ngahlangana neex yami cabanga and manje ngicabanga ukuthi ngimbulela ngoba bangitshela ukuthi lo muntu bamngcwabile maka mina ngisambona. Ayetona wena Spova wena ka ungistala sakusoqala ukungibhoka manje
Indaba yakho lokuthi ufike ngesikhathi sakho. Ngitheka ufike ngo2:30 wena ufika ngo3. Mfethu mina ngisipoko la ekhaya. Simangavela out of the blue bazothina abantu. Nakho uvela out of the blue. Isikhathi esivumelane ngaso. Mele nginyonyobe ngihambe under carpet mfethu. Makasiphumela njaya yami. Mina mntana kimi ngiyavuma ukukhuluma iqiniso mfethu ngingakhathele kuba isipoko mfethu. Mfethu lo mntana lo gawo uyabona usase traumatized miyeke icela imuhle icala ngifuna imuhle lento oqala. Ngeke ngizohlala nombulali mina ejardini mfethu. Yabona manje wenza ngazuthi manje gawo uyakusaba lento emenzakalayo yena akayazi. Ngifuna vele ibe kanjalo vele. Ilobele imuhle uzozagcina likhuluma iqiniso. Umbulele like mawuthi umbulele ufuna ukuthini? Ngisho ukuthi mngani mina ngayenza itiya ne. Okay. Ngihleli no girlfriend yakhe la kangichithela naye. Mangenza itiya ngathela poison etiyeni lika girlfriend. Mina bengithi girlfriend yezophuza kanti kuzophuza yena uSpova manje mina ngisazi mngani. Ngihlezi ngibhokela mngani izolo futhi ungigijimise ngize ngafika kubhuti wami ngamtshela ukuthi nangu uSpova uthi yena akamboni. Hayi mntana kini maka mfethu elakhuluma iqiniso lento eyenzile mfethu angale mfethu nami ngifele ngisamncanya maka ngeke mfana ngibuyelene nomuntu obuye ngicisha Samncane yabo. mfethu ivanga Yabo le ndaba yakho ukuthandathanda le. Manje uyanyonyoba la ngingazothanda. maka ntona mawucabanga yena uzokhuluma iqiniso Uzoshova ivari. Ucabanga ukuthi ngilento le ngayivova kangaka size sifike la sikhona namhlanje bese kuzoba into engekho. Ngeke nje yami. Ngabantwana yo. Athemba mina. Ngibona nani njoba kuvelile lapha. Aze kuwe sekase uyangikhomba. Hayi ngibona lapha yabe ngibona ntwana. Amakapela. Awuyazi mngani wami. Uyinja. Mele alishove ivari. Igcineni mele alishove ivari nje. Hayibo Fatima like benilwela ini ngifuna ukwazi ukuthi uzumthelele. Ngithele mngani mina bengizoyenzani? Ha mara uzumthelele. Mina ngizoyenzani mngani? Umuntu lona kunina ngithithela kunina isilungisa izinto angithithela. Mina manje bese ngikhathele mngani. Wengamiyeka ngivela uphume lapho then umbulale. Bengafuni ukubulala yena inhloso yami bengasuka ukuthi ngibulale yena bengithi ngibulala igirlfriend mngani. Na mina uyangithusa Fatima. I-accident mngani lento leyenzakalile so manje mina ngisazi mngani yaza ngazi. Umuntu oqala ukuthi ngikutshele le secret ngicela ungatshela abantu ngiyakucela. Manje like yo Fatima. Okay ngiyakuzwa mngani but nase ngiyakusaba no. Ivari wena nje bamba umoya libe liqhubela uba isipoku unyonyobe mngani wami but into engayithandile ukuthi gawo mangitshela ukuthi vela ngo2 uvele ngo3 lade ngizosijampisa ngoba wena uzothi mawuvela ngo3 uthole nginayo anecabanga phela yonke lento esiyiplana izomosheka makazokubona wena unami makatona siyenze so mfethu asekela ukuhlanganela la kini ka azileyo ukuhlanganela la kini uzosibhaqa nomntwana wonke izolo ulele manje lo muntu lo khohle ucanto ntwana ngakubizwa lo muntu lo azoba busy ngeke jo indaba vele ngiyazi masohlangana estradini anyone can see you ka and bazokhuluma lo uyazazi ukuthi ekastona modumile wonke bazoshova ngawo Spova uyaphila ini yani yabona no sozophenduka umkhovu ophilayo ekhaya ngasengumkhovu maka maselivela ukuthi avela kampela ngorlanga njengoba ngumkhovu relax at least intwana yami at least lelo vari lelo lizovela mhla umugeli ashove iqiniso ngithola confess ukuthi vele wakulrisa ngithola then sikhana sovaya public sitshela abantu ukuthi antwana nami kenzeka lo 1 no 2 no 3 ngidaka ngizohlala ka nombulala ejardini njalo ka ngizovuke ngithi sisi ekubeni ngiyazi mina usisi wami wenzeni shoot dade engayenze kuangayenza nakini kanjani manje ngoba ngiyakutshela ukuthi lento ngiyenze ngemistake mngani and manje lo muntu lona uhleza ngilandelela mina ngisengiyasaba nokhamba ngiyi1 manje if angavela no uzwenza njani ke? Cause nami sengiyasaba ke. Andibhuti wami uthi ngiyahlanya ke manje. Yena akayiboni mina into engiyibonayo akayiboni. Yangithola ntwana yami. Mfethu lakho spirit mandla mo mina mfethu asengiphuthume mfethu ungaze kuvele amakwethu ayikudeka ke ntambama kawo. Angazi usitera ngathi uzoba yenziwa shiyane la. Ngifuna wena uvele ngithola ushali lezo zinto zakho wena mfethu ntwana yami spirit mandla mo asithi yenze kanjalo ngizobuye ngibuke ngoba ne ay baba ozana ay baba oza wena man ay baba
ngithenga indaba mfana. Yo, Khambani. yayicava le nqosi le yakabo le benkelezana man e-high school man. Ubani? Ufatima. Ya uFatima leyo nqosi. Ya khambani be. Athi sezamasha no. Ngathi siyahlanya siyibona ibhoko abantu ababhokile. Boko. No. Hayi wena ungazongitshela ngepho kwenzakalani? Ungavaya emakasana ngokubuya nje. Sikabona ipho kwenzakalani? Iyangitshela nothi ukuthi mfethu ibonele lentwana le ebholile le ubani. Manje baby ngiyakhohlwa amagama. Yo uSpova nongubani yantwana. Le ebholile le yamanje. Ekawanti vari vele mntwana uyazi nawe mfethu ngitshela indaba ngiphuma nasesipanini. Inkosi ithi imbolile ndoda live kanje cabanga. Siyahlanya ne. Fatima. Indoda liyangisibeka yangimangaza nami. Hayi yangimangaza. Manje ucabe mntwana bekaSmart kanjani isigela mfethu? Mfethu. Maphile mfethu ikwenze kanjani vele? Namangazi marayazi. Hayi yasibese ngendlela ungitshela indaba ebusuku ngibuya nathi esipanini mfethu uyangibona manje hayi awungifaka nini manje isipanini ngizokufaka esipanini mfethu bafuna abantu wena lungisa isivivi mfethu ngitshela lungisa isivivi baba isivivi lungisa isivivi mfethu sangene nawe afethu uzongishayela uyazi musi unumacala musi macala wanda manda aye bheka sengizokubona ithi ngene endlini afethu kuleka Ngiyaqala, ngizofethu. Hello, ngishapha mina. Yazi kunento engangiphathanga kahle. Yini? Ayi wena ngathi unendaba ucala isitulo shona ngavumeka kakhulu. Uyazibona plaza ngakanani bese ukukhathala mkhethe. Wena futhi wahamba uyiwani uphi umngani wakho? Hayi mina ngiyamdodja uFatima. Uyamdodja? Hey wena nokudodja uFatima nizwana kanje. Hayiwa naleke. Inendaba la yabo. Futhi uFatima ungitshela ngokuthi ubulala umuntu. Fatima ubulala umuntu. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. mababy kanti yini ngaye kanti mina ngabona ukuthi kuyabanda hayi abantu bazobe ngibamba inkonzo nayi esilovu angeke man hey Kipulariana shapa Msevisto. Aye nkonkosane kamba. Sevene chapa. Mnandi mfowethu. Mnandi. Ubulometse yimi na wataji. Ngicela umamasi. Nawe uyazi ukuthi musinyajola mina. Tanaka. Ulismart DJ ngilifana shino. Ngibona musi yakusinomubano ogqoka. Hayi mfana mina bona ke uma 80 ka 80 collected dating ngwanaka. Thethe straight. Yo. Mona sefi sibulometse Kaskaltsiba luna nakongole mogola bomzala go ngomolo mntana naleli loqeda ukufika le round lady wa don naleli don sikabambarana nyadala ecike wangithusa mfethu mamela banjwe yini nomntwana no ntwana yeka lento leyo ka bana benginodon ntwana khamba wamthi bandiag singitshela ukuthi lesi sabo la uFatima ngathi siya train ende kawazi Fatima and the way ngibona ngakhona ntwana bathu uyobulele lo mfana lo Spova Fatima uyobulela uSpova tshela hayi wena kanjani ifa mpolisanga ekangizwile isitori salo mntana uFatima ukuthi sikayahlanya ntwana imphepha mfana kanti vari yazi lentwana bengingayithemba usibura boy mfana kasi mfana ka wanthuthu wamathatha fela mfana manje umpholise kanjani mfana qaba istory ntwana hayi ngiyabona nkare ntwana ine-cheater hole lona mfethu cause rona ruka taba tsa di-obituary uthi ka go jeda what maketse e mona ke tsebe jaaka ndindaba ezingakandikover mfethu ne di etsala KZN da ntwana ba mpatetse KZN da and afele na ntwana kusombono kasi next yo
Mara yayibona into yabogeli mfethu. Plan Ngithula ikabogeli mfethu. Bheka no wena umele ugeli. Umele ugeli no. Ayazini mfethu. Asambe lo mntana uzongithola ngekho. Mfana vele. Ngoba nampela wathi next time kuzofa mina mfethu asazi phela. Bheka Blom nomfix. Webona le Deva. Asambe mfethu wacela bathi ukongibulela. Kani manje ubheka ngibonela track lakho manje leli. Ulaliana shapa mankonkosane. Emona kithi. Haye. Shapa mankonkosane. Ngabheka kusenomubani mfethu Ngicela yangithola. snow tifethu Manje man. mfethu njengoba ungitshela ngale ndaba lena. Fatima wonke Fatima. Fatima baba. Martla ntwana. Ilay. Yeah, life man izenzeka. Mntana sekhaya kodwa yama ngithi ubatshelile lapho ukuthi bangayifaki katsha. Batshelile. Na chilies. Batshelile. Nale yakho bangayifaki kuthwana. Batshelile ukuthi bangayifaki. Maka futhi mina ngisane stress yazi lento eyenzakale namhlanje angihlalanga kahle ngisho. Saselapho namanje. Oh. Hey mina ngeke. Azi mina bengisho ukuthi uyadlala. Angidlali ngiyambona uSpova. Uyambona sirasi. Ngiyambona and manje angazi ngoba lo muntu ushonile mina ngimbona kanjani. Mazi maka sister angitshele kahle. Azi kunokwenzeka ekhathini eningi ukuthi umuntu makabona isipoki kusuke kuyo onesandla sokuthi lo muntu lo ashona. Mina Angisho ukuthi wena ungayenzi ngalo lento ayikho ngayo. Mina sengiyasho ukuthi esikhathini esiningi into esoma yenzeka. Kusho khona ukuthi wena unesandla. Shuthi wena ngicabanga ukuthi ngimbulela Angicabanga ukuthi ngiyakwazi usisi wami wena phela wena uyibeka kanjalo. Angiyibeki kanjalo ungayithathi kanjalo ke. Mina bengisho urini umbulele wena ohlabeka kangaka. Ngimbulele. Ngiyabuza. Uphinde uyayisho futhi leyo nto leyo. Ngiyabuza ngisho. Okushuthi nawe ungithembiki. Ngiyakuthemba mntasekhaya mara mangathemba wena ngizothemba bani. Kodwa manje mosuthi ngibulela uSpova. Angaze angasho kanjalo bengibuza mina cause uSpova umbona uyi1. Mina ngimboni. Nasemini uthe wena nanga uSpova mina ngiyamdlula. Mina ngiyambona umbona uyi1. Manje la ulibela ume nami la. Ucabanga uSpova. And mina according to mina uSpova dala washona. So yabona la ngile iba coincidence somewhere somehow cause wena ucabangana nomuntu olele emathumeni nje. Maka ngiyasho ukuthi ngiyambona mos. Okushuthi ngiyaphupha. Mimi mhlawumbe uyaphupha sisi. And abona azi wena Fatima ongitshela. Wena ngilibele ngiyakubalela namhlanje. So ushintshe kayi5 ngelanga. Fatima right. So usho ukuthi ngiyahlanya mina. Azangasho ukuthi uyahlanya. Ungathanda ukutwista amagama ami. Kodwa wena amagama akho abekeka kanjalo. Indlela uzwa ngayo wena. And wena wayo yonke into ngathi iyakuhlaba. Why? Ngitshela into engingayazi ke. Ngiyacela, ungitshela into engingayazi. Yabona ngiyakucela usisi wami. Ungitshela into engingayazi. Nayikho into ongayazi. Ngazi yonke into. Naleyo ukuthi wena ubonana noSpova wena. Mina ngingamboni. Hey, asiye kasamba. Hayi hamba ulanda ikota mina uzongithola la. Mama. Ufunani wena la? Into oyifunayo kimi yini? Luma iqiniso. Iqiniso lani? Iqiniso lani? Mina ngikubulalanga mina ngicela uhambe lana phuma elifini yami ufunani? Khuluma iqiniso. Angenzanga next. Ayikho into engiyenzile. Iqiniso ukhulule umoya wami. Ngicela uphume kimi. Mina ngizange yenza lutho mina. Phuma kimi. Akuneqiniso ngizolikhuluma mina ngoba ngenzanga next. Ayikho into engiyenzile. Uma kungenjalo kunenkinga ezokwenzeka empilweni yakho. Wena uhlezi uhlukumezana nempilo yami every time. Suka kimi angifuni ukukubona. Suka. Khuluma iqiniso.
angifuni lokubhala. Hamba. Akunanto engizoyikhuluma mina. Angizange ngakubulala. Hamba kulo muntu okubulele. Akusime ngikubulalile mina. Luma iqiniso. Alikho iqiniso engizolikhuluma ngisho ngiyasho. Alikho iqiniso engizolikhuluma mina. Angikubulalanga. Hamba kulo muntu okubulalile. Iqiniso.